Sinibingelele, sinamukele bantwana bekhehla, umkhulu nogada lo. Uma kuthi uyaqala ungena kuleli khasi sizocela u-like uphinde usubscribe ukuze next time masiphinde si-upload stuff unotify-ke ngapho ngokwena. Bafowethu, kwividiyo yethu yokugcina bengichazile ukuthi sizokhuluma ngendaba yokuhlukana kokugaya, ukuthi uma sikhuluma ngomuntu oyidlabha ekuphatheni umuthi kube khona umuntu olinono ekuphatheni umuthi, ngoba lento yokuphathwa komuthi ithi ayifane no-chef noma umpheki webhodo. So kubalulekile ukuthi sibheke ukuthi abantu abapheka ibhodo bakanjani. Okay, ake siqale ngomelaphi wethu mhlambe ohlambulukile. Asiqale ngomelaphi wethu ohlambulukile onenhliziyo emhlophe, umelaphi wethu olinono, ake sisho njalo, uma egaya. Kunomelaphi othi uma ehlanganisa induku athathe lezi induku ezinhle, induku zakhe ayihlanganise kahle, futhi ngisho kuthiwa ukhanda induku zokulwa, uyihlanganisa kahle induku zakhe zingabi nakho ukukhahlela, zingabi nayo insila engcolile. Iy'nduku zakhe uyazihlambulula njengo-chef ekhishini okwazi ukuthi awashe u-anyanisi wakhe, awashe izinto zakhe before azipheke. So kunomelaphi okanjalo owazi ukuthi ifunela aqaphele emithini yakhe, ayihlambulule, a-check-e iy'kali, abuke imithi ezoba mibi, akwazi ukuthi ayinciphise amandla, abuke izinto eziningi. Izinto zakhe zihlala zibe sezingeni lokuthi zihlambulukile, zisebenza kahle kumuntu osuke enenhliziyo ebunene noma naye ehlambulukile. Lowo muntu okanjalo uma ezothatha umuthi wakhe anikeze umuntu olidlabha noma umuntu onganaki noma othanda izinto ezingathi ziyahlukumeza kanje, ezihambisana nokwesaba nanokwethusa nani kanje, lowo muntu akeze ukusizakala kulowo muntu. Ngobani? Lo muthi awutholile umuthi womuntu ohlambulukile, umuthi womuntu onomoya ongathi uphansi, engathi akanalo udlame. So kuzokwenza ukuthi lo othatha lo muthi angawethembi lowo muthi. Hhayi ngoba nakhu engawethembi, but unalokho okungabazanyana ngoba ngaphakathi kuyena wazi ukuthi into yangempela kufanele kube yinto enodlame, kube yinto ethusayo, kube yinto enesigqi. Umuzwe umuntu ethi imbiza engashisi yena ubona ukuthi ayisebenzi. Uyayibona leyo nto leyo. Uma ngabe uzomnika mhlambe umuthi ongathusi, ubona ngathi awusebenzi, ubona ngathi u-light. So ezinye zezinto lezo kufanele siphinde siy'bheke. Sizoba nomelaphi wethu ophatha amakhubalo ngobudlabha. Uma ngithi ngobudlabha, hhayi ngoba nakhu emubi, hhayi ngoba nakhu mhlambe engakwazi ukulapha, uyakwazi ukulapha, but indlela alapha ngayo ihlukile. Unokufaka imithi eqinile in such a way yokuthi kubantu abaney'nhliziyo ezimhlophe noma ezihlambulukile kuba nzima ukuthi bakwazi uku-digest-a leyo nto asuke kuthiwa bayenze. Let's say kuthiwa umuntu akahambe aye emathuneni ebusuku enze usiko oluthile noluthile noluthile. Kunabantu abasabayo nje into ethinta ukufa nethinta amangcwaba namathuna nani nani. So lowo muntu lowo uyabona ukuthi uma umnikeze umuthi okanjalo ukuthi sewumphazamisile already, noma wena othathe lowo muthi lowo sewuy'phazamisile wena already, because lo muthi owunikiwe uphambana noqobo lwakho. Yingakho kuzwa kuthiwa umuthi unqatshwe isidalwa noma unqatshwa umsamo, yingoba uthathe umuthi ophambana nobuwena. Wena njengoba uwumuntu ohlambulukile udinga ukuya kumuntu ohlambulukile othi noma ungena esigodlweni sakhe ungabikho izinto ezikusindayo, uzwe nawe ukuthi ushawa umoya. So uma ungena esigodlweni somuntu onesandla esiqinile, angingasho ukuthi mhlambe ulidlabha noma ulinuku, ake ngithi onesandla esiqinile. Hhayi ngoba nakhu lo ohlambulukile isandla sakhe singaqinile, but umsebenzi wakhe awunaso isihluku. Lo onesandla esiqinile umsebenzi wakhe unesihluku, in such a way yokuthi izinto eziningi zakhe ziyasabisa, even though zisebenza kahle, zikusebenzela ekwenzeni izinto ezinhle, but ziyasabisa. Imithetho yakhona iyasabisa, usiko lakhona liyasabisa. Bese kuzoba khona umuntu ozokwenzisa usiko olu-light but lunomsebenzi o-serious. Uyayibona loo nto leyo. So leyo nto leyo ufuna uyi-understand-e nawe uwumuntu ukuthi uhlobo lwini lo muntu, because uzohamba ungene esigodlweni, mhlawumbe isigodlo sami usifica sigcwele igazi, amabhayili anegazi laphana, iy'gubhu zami iy'negazi, and wena uwumuntu othanda ukuy'thandazela, uwumuntu othanda iy'nto ey'hlambulukile, ufike kimi uthathe umuthi, angeke uze ukwazi ukukusebenzela kahle, because sewuphambane noqobo lwakho and sewuzi-betray-e wena.
But if uzohamba uye kumuntu obonayo ukuthi no, la mangingena kule sigodlo nami ngizwa ngishawa umoya, lapho uzothola ukuphila. But futhi kunabantu abathi uma befika la okunegazi khona nezinto ezisabisayo, bafike bathole ukwethemba noma babuyelwe yithemba, babuyelwe amandla ukuthi ya nayi into ezongisiza. Uhlobo labantu lolu oluthile. Njengoba singabantu asifani, kunabantu abanomoya ophansi, kunabantu abanolaka, kunabantu abaney'nhliziyo ey'ncane, kunabantu abanomona, ngokushiyana kwey'gaba. Njengoba bengisho le nto ngani zakwethu, enye into futhi ebuye iyenze ukuthi umuthi ube ngathi unokunukanyana noma unobudlabhanyana, abantu abangafuni ukulalela umoya bahlambulule imithi. Uma kade ugaya umuthi akawulaleli, awuyakaze, awuhlambulule, awuphilise ngoba umuthi uyinto ejule kakhulu ngani zakwethu. Uma usuke uwugaya kufanele ube semqondweni ukuthi yini oyenzayo. Kubuhlungu-ke ngoba ngani zakwethu uthola ukuthi mhlawumbe umuthi uyawazi kodwa uwazi ngokuthi uwutshelwe ngomunye umuntu, kanti lo muntu okutshele wona utholukuthi ulidlabha kanti wena ulinono. Then uma usuwuphatha lo muntu uzohamba ukulimaze engangokuba usubona ngathi izinto ozenzayo zingcolile, kanti yini uwena uphambene nezinto eziwumqobo lwakho cause ufuna uyi-understand-e umuntu okanjani. Omunye umuntu uma uzwe ethi mina umuthi awungisebenzeli ngisetshenzelwa isiwasho, yingoba isiwasho kuwena siyinto ephilayo, siyinto ehlambulukile, usibona siyinto engakusindisa and sizokusebenzela yingoba wulolo hlobo lomuntu. Bese kuzothi umuntu odla iy'hlahla, odla amagxolo, onokuphatha iy'nyamazane, uma umnika ichibi ufana nokuthi udlala ngaye noma kungathiwa linamandla kangakanani. So enye yezinto le efanele siyibheke ngani zakwethu, yazi ukuthi uma ngikunika isigubhu nguwumuntu olidlabha, kuzoba khona ukwesaba, kuzoba khona ubuhlungu obuthile obuzoba khona lapho, kuzoba nezinto ezithile eziveza lolu qobo lwami engilona noma lolu hlobo lomuntu engiyena. Yebo leyo nto leyo. Bese kuthi uma uthatha isigubhu ngumuntu ohlambulukile, izinto zakho zizo-relax-a mos. Uma ngabe sewukhona inkinga zizovele zithule zingasebenzi kunokuthi kube nenkinga, ngobani? Zidonsa from isandla besigaba lesigubhu lesi. Ngani zakwethu ngicela ukuyibamba la ekuchazeni le nto le cause angifuni kube ngathi kube khona abelaphi ongathi ngiyabasola noma ngiyabagxeka. Ngiqonda ukuveza la iy'nsebenzo ukuthi zehluke kangakanani noma abantu abaphatha amakhubalo bahluke kangakanani. Thokoza.